Babukeli besibani imithi, ngizobingelela ngobonga lwakwamkhize bafowethu. Sibhale lo baba uMaphumulo la bafowethu, nesitori esinzima nami engisiqalayo. Bafowethu, ubaba uMaphumulo unenkinga nomakhelwane wakhe ngendaba zezinja, kwasho kwacima kanjani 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 bafowethu. Ngokungathandi ukuxoxa iy'tori zabantu ngokuthi mhlawumbe ngizosuke ngisibeke ngendlela ekungesiyona ukuthi uma uzosizwa wena usizo kungasifani nendlela eyichazela ngayo. Sicela bafowethu singene ngaphakathi simuzwe ukuthi ubaba uMaphumulo umakhelwane umenzeni ngendaba zezinja. Ngiyabonga bafowethu. Balandeli besibani imide nababukeli besibani imide abafowethu. Ngizophinda ngibingelele Funjade ngeke ngabingelele ekuqaleni kade ngisanitshela ukuthi ngiza kubaba uMaphumulo. Bafowethu sinodaba oluhlukile kakhulu namhlanje. Sinodaba oluhluke kakhulu. Kodwa lobucayi wena ongalibheka kuudaba olubhedayo kodwa lobucayi bafowethu. Ngizoqala ngokubingelela ngiphinde ngibingelele ubaba uMashimane. Baba uMashimane ninjani mfowethu? Hayi, kuphilekile kona noma kukhona izinkingana nje zisihambisayo. Esenze size sisondelane nani. Hayi, siyabonga baba Mashimane. Baba Mashimane, angithandanga ukutshela ababukeli isitori sakho ngoba manje mhlambe khona okunye engizosuke ngibhede khona. Ngithanda ukuthi umuntu kube yena ozotshela ababukeli ukuthi inkinga ikuphi. Usizo ubaba ulidinga kuphi. Oho, hayi wena bhuti wasesibani. Mina ke nginsizwe yasemakhaya. Eyiluselayo nje kanjalo izingele. Senza into lezi zasemakhaya zabafana, sikhule sabafana kodwa sagcina samadoda. Manje kunendoda engiphethe kambi lapha eSakhenayo. Mesizingela nayo la sihamba naye amaqele sizingela. Sibolekana izinja kwenzeke omunye menendlela. Aboleka omunye inja eyozingela sibolekana kodwa umuntu meke efike mezoboleka inja ayiboleke kumnikazi wayo. Nakuke sekwenzeka ngingekho mina ngolunye usuku lo makhelwane wami usefike einganeni ekhaya uboleka lenja yami. Ile nja ilolu hlobo lamablanki le nje eziphakeme lezi ezokuzingela. Uzibona impela lezi zibiza impela. Lezi ezibizayo. Seyayiboleka ke lo baba naye unayo naye. Seyixuba nale yami uyiboleke einganeni angazi lutho mina angitsheliwe lutho. Useyahamba ke lo baba kuthiwa ezithi izingane wayithatha wayozingela. Useyabuya lo mnumzane inja yami ayisekho. Usengixoxela naye ukuthi naye yakhe abuyanga nayo zonke ayibuyanga. Imake baba. Mebuya inja yakhe ingasekho. Ufika uyasho ukuthi inja ayikho noma wena usuzibonela wena ukuthi inja yakhe ayikho. Phela mina ngifike ekhaya ayikho zeyangichazela izingane ukuthi inja ithathwe umakhelwane wakho lo ningenizingele nayo. Seyafika ke naye umakhelwane ukuze uyayixoxa le ndaba ukuthi uhambile nenja yami. Sengiyambuza naye ukuthi awundoda. Uyithatha kanjani into yami ke ingekho? Uyachaza ke naye ngendlela achaze ngayo. Mhlambe yena uzoyichaza kangcono mhlambe le story. Bese mesizama ukusondeza yena ngoba indoda engakhile kude yona ile eduzana. Ngaleyo ndlela ke semhlambe kodwa nanawe uzosizwa mhlambe isitori sakhe mase sichaza. Ungitshela lezi nje akabuyanga nazo uthi akazi nayizange ehlathini akazi noma zashawa inyokani uthi neyakhe yasala lapha. Ngaleyo ndlela kona bengingathanda ukuthi ngizama ukuyodonsa yona le ndoda isondele la ikichaze kangcono lento mhlambe wena uzoyizwa kangcono. Ngoba mina hayi engathi ithanda ukungidida impela. Hayi baba ngathokozela ukuthi kumlande ukuze sikwazi ukulentoze mhlambe nami ngizwele kahle udaba ngayi. Ngathi sithanda ukungazwani impela nje nayo. Ngiyakuzwa ukuthi angathi sishiphelene nomakhelwane wakho. Hayi kancane futhi. Isimo sishubile nje impela. Sesishube kakhulu. Manje ngoba phela isilwane lesi esifile nawe futhi bekungenzeka kuwena lokho kwenzekile. Yini edathi ishiphelane manje? Inkinga enkulu ukuthi lo muntu uyithathe engafanele, ithathe einganeni into engidina kakhulu. Ileyo nje into efike ngidina. Imake beyiqala ukuyithatha noma ujwayele vele ukuyithatha? Uke yithathe yena kodwa menikwa yimina ngemvume yami. Ngoba into esiyenza naye le. Nami ke ngiyithathe yami. Kodwa nali iphuthe elikhulu ukuthi ufike einganeni nayo uyayithatha lena.
Aha. lesilwane sami engingakhulumile nami ekugcineni asisabuyi. Manje baba bomisela ukuthi wena bozimisela ukuthi wena enze njani ubaba lo uthathe nje. Nami ngiphila ngayo le nja ngoba phela ngumuntu osehlele ekhaya wena baba. Aha. Manje le nja le nami mengithembele kuyona kakhulu uyazi naye. Mhm. Ngaleyo ndlela bengikhulumile naye ukuthi akube khona indlela esingenza ngayo ukuthi khokheke le nja ibuye. Ngoba phela sengakwazi ukuthola enye nje. Mhlambe ukuze sikhulume into eqondile baba naye mase efikile la ngimtshela ukuthi hayi ubaba uMashimane bedinga into ekanje noma into ekangaka noma mhlambe imbuzi noma inkukhu ngale nja yakhe mhlambe wena uzimisele ngokuthi mhlambe akhiphe into ekangakanani noma mhlambe akhiphe imbuzi noma inkomo noma inkukhu. Cha yena ngiyamazi umnomzana yena impela ngoba inkomo unazo esibayeni. Aha. Kona noma ngazi mhlambe nganzima mengithi akhiphe okwamasenti nganzima. Mhm. Kodwa kona inkomo wangiyazi indoda efuyile. Mhm. Singakwazi inkomo ukuthi siyiqhube ongenani iyodayiswa. Aha. Ukwazi ukubuya le mali ukuze ngikwazi ukuthola le nje. Mhlambe kube noma enginike yona ke inkomo mina. Ngizobona ukuthi ngenze njani. Aha. Ukube mhlambe lenja wena buyidayisela umuntu mhlambe bungayidayisa ngamalini. Ayona ngoba yona iyaluma impela ephaketheni. Kona iko 15,000 kwayona injayo noma ingakakhulu emise kahle nje. Mhm. Uyayazi kodwa naye sobe sikhuluma ngento ayaziyo ukuthi ibiza kanjani. Ukusho ukuthi beyibukhali na nje nasehlathini. Hayi kakhulu. Ngoba phela Ngokuba nale yakhe ngiyayazi ukuthi le mishesha kakhulu le yami ngisho kunale yakhe. aha. Yemabuke Umethi noma ibambile futhi lo muntu into engidina nangaye ngitshela kuyimina inja yakhe. Ethi noma ibambile engafiki nalutho la kumina kanti ngiyazi ukuthi elikhali kakhulu ile yami. aha. Kodwa mina ngingatholi lutho ngisho kuthiwa kukhona akutholile yena ngesikhathi ebolekwe yimini nje. Inhloboni bekuyithokazi noma inkunzi. Hayi bekuyinkunzi yona kodwa mishaya kakhulu. Aha. Mishaya impela. Aha. Naye ngakufakaza lokho mekuthi uneqiniso. Hayi ake simcele baba singaze sixoxe siqede indaba. Ake simcele sizwe ukuthi yena mhlambe uzothini. Ngajabula impela nje ke iphawulele yena ngoba manje impela ukungazwani sekuphezulu impela sekukhona. Hayi baba ngisacela ngiyayidinga impela. ngisacela noma ungathumela ingane nje baba imcele. Hayi ngoba kuseduze nje ngizothi ha job umfana embheke la umakhela. Hayi ngiyabonga baba. Bafowethu ake silinde kancane ke sizwe udaba la baba owalahla inje ukuthi yena uzozikhayela thini noma mhlawumbe uza nenkani noma uza nani. Bafowethu angifuni ukudlala ngani lento ezinja ibucayi kakhulu. Lento yezinja iyefana nalento yamatekisi. Angifuni uqamba amanga iyefana nento yamatekisi into ezinja. Ngoba imost yalabantu abanezinja ilabantu ile genge yamatekisi. Lapha mawushayise inja yalabantu abazingelayo. Mongayikhokhu uyafa. Futhi nenkomo uyayikhipha kuba kuwena. Lezi nje abafuthi nama price azo ahlukene khona nengisho inja 30,000. Ngoba le nje ukuyiphingisa umdlwane usuka ku 5,000. Uphingisile. Bafowethu ake silinde ubaba wenja samlindile sizwe ukuthi uzothini. Siyabonga bafowethu. Babukele Spani Media bafowethu. Usefikile ubaba. Owalahla inja. Soqala ngokumbingelela. Mase uMashimane esitshela into ambizele yona baba. Baba. Sibona lensizwe. Unjani baba? Hayi, siphilile. Zikhona baba. Mina ngubonga kwaMkhize. Ngisuka ngaphansi kweSpani Media baba. Sibhalelwe ubaba uMashimane, umakhelwane wakho. Kunodatshana afuna ukusitshela lona kodwa singakadluli lona. Bengizothanda ukuzwa ukuthi mhlawumbe ubaba ungabe ubaba ubani. Awubaba isibongo uJili baba. Ujili. Yebo uJili. Ojili konje abakabani? uJili oMasengo oVilakazi. NgoMasengo oVelakazi. oVilakazi. Ujuda niganiselani noVelakazi? Hayi asiganiselani. Okay. Baba ngisacela ke sizwe ubaba uMashimane ngoba uyena osibhalelile. Wathi kunento afuna ukuyikhuluma nawe asebona ukuthi ngempela isishiphelene phakathi kwenu nobabili. Mhlambe kahle kahle ufuna isixazululo ngaleyo nto le ngoba akathanda ukuthi nomakhelwane ligcine ningasezwena. Hayi ngibonge futhi imsakazi. Aha. Hayi ngibonge futhi nangumakhelwane sengiyambona le duze sekungcono. Aha. Njengoba ke msengiye ngakuchazela umsakazi ngale ngesizathu esingenza ukuthi nginibize la. Nisondele eduze.
salomnumzana sakhe naye. Kodwa manje sekukhona lokho ukuthi hayi asisaboni ngendlela efanayo manje. Ngoba yena khona iphutha lenzile uyalaza ngizolichaza kakhulu kuyena ngoba uyalazi. Ulahle inja yami naye nami ngiphila ngaye ekhaya uyazi. Uyazi le nje unimi usizo olungakanani kimi. Futhi uyabaza ubulkhali bayo unimi elikhali kangakanani. Manje ngithi mengithi ake ngikhokhele ngale nja yami sizama indlela ukuthi ibuye ngakumina sizama ukuthola enye. Sithenge noma enye. Yilapho esivele singaboni kahle khona naye. Ingakho ngize ngathi ake ngisukume impela ngizela kunina. Ngizozwa ukuthi akukho eningakukhipha kube isixazululo kule nkinga. Lo mnomzana wathatha inja yami ethathe ingane eyiboleka kahle kahle kwinto esasiyenza naye hayi ukuthi into emeyiqala meke yenze into eyiboleka kumina inja njengomnikazi wayo nami yakhe mengike ngiyiboleke njengomnikazi wayo manje akone kakhulu kulokho abhedile ngaka ngisho kanjalo ngendlela engidinwe yona usuke wayithathe inganeni inja ngalezo zathi asabuyi naye egcinile uthi angazi noma yashawa inyoka noma yenze njani ekugcineni ngitshela uneyakhe ke yaba kulowo sigameko angazi ngisafuneke ngichazele kahle ngoba phela mina ngifuna ukuthi inja yami ngikhokheleke ngayo manje ileyo ke yena into angayizwa kahle kanti mina indoda engiyithembayo le manje angazi ukuthi yini kube likhunyana ukuthi ngikhokheleleke mengicela ukuthi ke nikhulume naye mhlambe khona azokusho enizokuzwa Babujile baba nangu mashimani sekhulumile mhlambe lo wakhulumayo wena uyakwazi insizwa yakithi hayi ngiyakwazi kona ngiyakwazi akubanga inhloso njengakade ngishina seqanjini indoda esiphila nayo bekade vele senzana nomsebenzi kuba amaphisi kwaba yilelo phutha elenzeka kungave kuyinhloso ukuthi kwakade njani ngoba into esivele kuyinto ethi nje endala eliphi iphutha elenzeka Babujile ngathatha ngafika ekhaya ngafike ngathatha isilwane kwakhe kuyena iphutha elikhulu ngiyalibona ukuthi ngoba ngase ngafica nezingane ekhaya ngathatha ngaya ehlathini ngathatha nale yami njalo zahamba kanti iphutha ezofika lenzeke ehlathini zofike lapha kushuthi nje ifike ilimali lapha ehlathini kanje ukuthi angizange ngisabuya naye iphutha lekhaya ngabona ukuthi hayi iphutha kushuthi laba yilapho kodwa indoda esiphila nayo zilimazwa yini ngoba ngizwa kuthiwa neyakho naye angathi ayibuyanga kuyacaca ukuthi phakathi ehlathini baphela ke ehlathini nje iyavela yashawa inyoka yima uyacabangela noma mhlambe wayibona waphela like njana amaphisi nami ngikhuye ekhaya kuzingelwa mhlambe mukuzingela emaplazini ngiyenzeka ukuthi kuqhamuka umlungu afika azidubula izinja hayi lapha ngendlela obuka ngayo ngathi uyibona ubona ukuthi azishawe inyongo ngoba uyabona ukuthi hayi ayidubulekile ubona ukuthi inkinga ibe ngaphakathi ehlathini inyoka ngophela ehlathi ligcwele nenyoka inyamazane banganazi inyoka phakathi iqiniso lelo ngabona ukuthi hayi kushuthi kuyona ngoba ayilimele okhombisa mhlawumbe idubulekile nje into eyobonayo uyabona ukuthi yona ilimele yona okukhombisa ukuthi hayi kushuthi ikhonto eyishayile manje uba Mashimane uthi kade ekhuluma nawe ngalodaba ethi ucela umlungisele indaba yenja yakhe njengoba ubaba uvilekazi usushila ukuthi wenza iphutha wena usuzibophile nje ukuthi kukhona iphutha owalenza so manje uthi ubaba uvelakazi akayingeni indaba yokulungisa lephutha lenza hayi khona njengendoda esiphila nayo nami nginawe ngabe ngithi ngiyamkhokhela nginenkomo ke manje nangize nanensizwa la ekufanele ngelinye ilanga ngihambe bese bethi bayathatha abafana ngikwazi ukuthi nami njengompela umzali ngihambe ngiyovela la sebefuna ukuyothatha khona kanti ubani ozobethatha baba wena noma abafana bakho angizobe phela ngithathela abafana uthathela abafana kanti yena abafana bakho basebenzini hayi abasebenza abafana nalawo ubaba ke phela uyamthathela undodana cha kwakuyiqala lapho baba kulezi khathi zamanje usungalekelela ngalokho uzobulekelela ngakho hayi ukuthi wena uzobuthathela undodana umfazi awu insizwa ke kushuthi nje awu madoda ngenja nje sengaze kuze kuphuma inkomo yonke nje baba uvelakazi ake siqale la mhlamba ake sizile nje kube bowuyifaka endalini bongayidayisa amalini insizwa ke bengayidayisa noma 15 kuya ko 20 kuya ko 20 okay ake sibuyele embuzweni wakho kade ungibuza wona baba konje bongibuza ukuthini
Hayi insizwa yakithi engikume ngayo lokhu ukuthi ey'nkumeni lezi enginazo njengoba ngizele ney'nsizwa lapho kufanele ukuthi ngabe ngibuye ngiyovela ukuthi ngikwazi mebethatha bafana ngoba phela ubaba umfana mese sethi uyothatha kufanele uma ubaba kube uwena ovelayo. Wasungibuza ukuthi ngenja nje sungaze ukhipha inkomo. Impela awungenja nje inkosi impela insizwa yakithi singaze uzokhipha inkomo into ebiza Ukube lenja yakho beyithatha ubaba amaphumulo. Wena buzophatheka kanjani kwenzeke lesehlo esenzekile? Insizwa yakithi mhlambe noma ngabe kunje kodwa bengeke kuze kube njengale ndlela lese kufanele kwenzeke ngayo. Baba, sikhuluma izinja manje seziyibhizinisi. Anganiyazi lenja, mangiyikhipha la ihambe yophinga. Fayibuye nemidlwane u2 oyibuye nemali. Kona kunjalo wona hayi. Kuyiqiniso wensizwa yakithi lokho okukhuluma. Le midlwane nje ubuye u2000 5000 imidlalo kushiyana ngezinyanga ukuthi imngakanani. Kushuthi lo baba ulahlekelwe imali engakanani. Ngisithi ngenyanga nje mhlambe izophuma uyophinga kathathu noma ikabili. Ulahlekelwe imali engakanani lo baba. Angazi ke ngizwe ubomashimani ukuthi uthini ngale nkulumo yakho. Ngale nkulumo usiyikhulumile nje yena uthini eyedwa nje. Hayi msakazo njengoba umuzwa nje ujili ekhuluma kanje iyona into evele ngenze komzimba ushise kakhulu ngoba manje ungitshela ngendaba yokuthi inja ayilutho. Uthi inkomo ezibalekile ngoba ufuna ukuyokwenzela izingane zakhe. Mina kangakanani ngiphila ngaso lesilwane ngingesenaso. Udlala ngami lo mnumzane iyona into ezosenza singangenelani futhi ekugcineni ngoba njengoba bekhuluma kanje ngisho phambi kwakho onamsakazi ukhuluma kanje na kumina lento esenza size sicishe ngaze engathi asithathe induku siphumelela ngaphandle naye sishayane ngoba kusho ukuthi yena ushaya mina hayi ngoba eyenza lento eqondeni uqonde mina. Baba uvilekazi kungenzekani ukuthi mhlambe lokho wakwenza bovele uneqhubu elithini nomashimani? Lotho insizwa yakithi njengoba ngisho nje insizwa sisuka kude nayo sazana kudala nje ifana njengomfowethu nje. Ukuze singabuqedi ubudlelwano benu yini ungamkhokheli iphole esilwane sakhe akhala ngaso ngoba phela nawe uyasazi wena osho futhi neprice ukuthi bongasidayisa amalini and uyachaza ukuthi yena ondla ngaso umndeni wakhe. Insizwa yakithi kona hayi kuyazwakala kona kodwa ke ngoba phela ke umuntu insizwa yangeshilo ukuthi insizwa esiphile nayo sisuke nje sigule nayo samabhongo sayinsizwa sesiphulile sesaba nemizane ayikho into ezoshiwa kona kodwa ngoba yimina osukile phela ngaye emzini wendoda ngafike ngathatha ingekho ke kuyacaca ukuthi hayi kona kufanele kube khona imizamo ukuthi siqhubeke nobudlelwane bethu ayikho enye indlela ngiyayilahla nami ke hayi kuzofanele ukuthi ngizame kube khona indlela engixolisa ngayo kuyena ngoba ngisathanda ubudlelwane ukuthi bethu ukuthi buqhubeke kuyele phambili. Baba Mashimani Ukuxolisa kwalendoda yini into esingaxolisa engenza sixolelane nayo ukuthi mina isilwane sami kumele ngikwazi ukuthola esinye ukuze ngiqhubeke nempilo. Ngaleyo ndlela wanayo le ndoda khona enazi ilwane ekhaya ifuyile yona umnumzana ngiyamazi ngiyamethemba. Mengithi mina ungcono anginike inkomo ngizobona mina ngenze njani ngenkomo ukuze ngikwazi ukuthola lesilwane sami noma eyodayisa inkomo yena akwazi ukunginika le mali kufanele sangamkhuluma nayo ngayo ukuze ngikwazi ukuthola isilwane sami. Yena yinye into engiyifuna ungixazululele yona kuyena wena msakazi ngicela ukukhulume naye mhlambe wona uzokuzwa kangcono. Baba uJili Nkosiyami. Bocabanga ukuthi wena baba nje wade usasho simise kanjani lento mhlambe uzomnikeza inkomo noma uzodayisa mase umnikeza imali? Insizwa yakithi ngizodayisa bese ngimnika imali. Iphutha lami ngiyalibona ngiyalivuma. Ngizodayisa bese ngimnika imali. Hayi baba uJili ngiyalibonga uxolo lwakho. Ngiyalibonga ukucela kwakho uxolo ngoba nawe iphutha lakho walenza uyalibona. Wena oshilo ukuthi wenza iphutha wathatha isilwane sikaba Mashimane engekho sithathe izinganeni. Kanti inhlala yenza usithathe kuyena. Njenganabantu abadala ngiyabonga bafowethu icala kuthiwa limbula ingubo lingene. Ukube wawazi ongeke uzuyithatha inja. And noma ongeke uzuyokozingela. Kunjalo nje insizwa yakithi iphutha lami ngiyalibona njengoba ngithi ngizodayisa
ngimnike ukuze nomoya wakhe ududuzeke ngoba iphutha nje ngiyalivuma lenzeka kumina ngoba phambilini bengifike ekhona ngikhulume naye umlomo nomlomo kulokhu-ke ngave ngalutheka nami kanti kuzovele kwenzeka iphutha lele lenzeka. Baba mhlambe lento oyishoyo mhlambe ukudayisa kuzothatha isikhathi esingakanani ukuze singaphindi futhi sifonele ukuthi hayi lo muntu wenu wavuma ngwana akhe ebona emakhamera usephinde futhi manje usiyanqaba usiyagoloza. Kunensizwa behlele njalo nje ihlele iy'ncomo isho ukuthi awu nemfuyo enhle. Ngingase nje ngithole noma nje unginike lolodwa lalolu hlobo laleli hlobo lale nkomo yakho. Khona umuntu engizokhuluma insizwa nje evele ilokhu ayidingayo. Engathi mengisuka nje la ngiyoyitshela ukuthi hayi sengiyayidedela le nkomo eyifuna. No baba ngoba usho kanjalo ayikho inkinga thina soshiya inamba. Soshiya inamba ngoba usumdala wengizothi sibhalele. Soshiya inamba ngoba usumdala uzobe usuyasifonela usho ukuthi hayi so wenze kanje. Naye baba Mashimane naye mase yasifonela. Hayi kuzoba njalo Nkosi yami njengoba sekufike nani-ke nje madoda ngithi uyabona nje ukuthi isihambe kakhulu akuyaphoqa ukuthi ngempela ngiyilungise njengoba ngishilo ukuthi siqhubeke nanempilo besikade sivele kusuka phambilini siqhubeka sizwana. Nje kuzoba njalo Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu baba Velakazi. Mashimane. Hayi kona angikaneliseki namsakazo ngoba phela akakangikhokheli. Ingakho mina mengithi okungcono into engcono ukuthi enginikeze inkomo kube yimina engibonani ngenze njani ngayo. Manje njengoba kodwa sekufike nina sengizoba nalo ithemba kodwa wona noma lingezogcwala kahle ngoba lo mnumzana ube nenkani kimi. Ngaleyo ndlela kodwa ngokuthi sekufike nina-ke ngizohlalela kulolo themba mhlawumbe Baba Mashimane. Baba Mashimane. Kodwa ngakakholwa ngendlela yena angiphikise ngayo siphikisane ngayo mesikhuluma. Hayi baba Mashimane ngicanti naye ngendlela achaza ngayo uyasho ukuthi ngoba usefike ubona sekufika ithini uyabona lo daba ngathi lukhulu kakhulu ingakho naye kusho ukuthi eseyikhuluma ngale ndlela ade ekhuluma ngayo. Eseyikhuluma ngayo manje kuthini ingesefana indlela ade ekhuluma ngayo kuwena. Hayi ngoma ethemba mhlambe mase kwenzeka ekuwukuthi wenza iqiniso ngempela kuloko kodwa egameni lokuthi inamba zenu ikhona ngiyonitshela futhi ukuthi uthula ayikho lento ayikhona. Ya nami ngoba ngingekho lento ayikhona. Ngisho kanjalo baba Mashimane ukuthi soshiya inamba kuyena. Mase idayisile ngokuthi khona umbhemu ngempela oyifunayo lo hlobo lakho lenkomo. Kodwa wona ngizohlala ngingakhulumisani naye kulesikhashana nje ngingakenzeki lutho. Ngizolinda yena kuze iqale ngilungisele into zami. Kuyimande nje sibuyisa lo babhlobo nomngane. Kushuthi uxolo baba Mashimane namanje noma eseyivuma ukuthi uzokhokha wena kushuthi uxolo okalimukile. Angalimukeli neze ngendlela akhuluma angidelela ngayo ekhuluma nami ekuqaleni. Kushuthi baba Mashimane ngeke ukwazi ukubonga kwisibani imida ngosizo likusize ngalo. Ngizobonga kona mase ngisizakele. Okwamanje angasizakala ngoba ngisenje injama ngiyibona ayikho namanje. Ingako nje. Bafowethu. Ngicanti niyazwela nani baba Mashimane hayi. Uthi umakhwena wakhe akamxoleli. Omxolela mase ethole inja yakhe. Nobaba uVelakazi bafowethu ngiyabonga ukuzehlisa kwakhe. Bafowethu amaphutha ayenzeka so omakhelwane. Kodwa akuyona into engazisixabanise. So ukuze sigweme ingxabano mase lenzekile iphutha sibone ulilungisa kanjani. Bafowethu oshiya inamba kubaba uVelakazi. Uma ngabe seyikhokhile inkomo uzobe sesifonela. Seyikhokhele inja. Uzobe sesifonela asho ukuthi hayi sengilungisile iphutha engalenza. So bese siconfirma thina kubaba Mashimane ukuthi hayi sekulungile ngempela yini. So bafowethu ngiyabonga kakhulu kuba Mashimane engagcinanga enza mhlamba okungaphezulu kwalokho akwenzile. Wabona ukuthi ngcono abhayile isibani media sizomlungisela inkinga. Mina ngokwami sengikulungisile bekufanga ngikwenza. So sekulele kutheni ke bona bathembana kangakanani. Bafowethu ama-like ngiyawathanda nama commenteni bafowethu ningakhohlwa bafowethu. Umakhelwane akatshena umngane wakhe atshena umngane wakhe. Ukuze isibani media ipage bafowethu likhule kakhulu. Ngiyabonga bafowethu.